izinto ezilimazayo noJesu bekakwenzela lokho achieve izinto ezilimazayo kuwe ukuthi ungazilimazi. Haleluya. After all masekakubonile ukuthi soyakwazi ukuhamba wakuyeka ayikuthi wakushiya wakuyeka. Amen. So bangcwele siphilele impilo leyo sase sesiyajwayela ekuhambeni. Ingakho ke bazalwane uNkulunkulu wethu uNkulunkulu nje bangcwele uNkulunkulu onaka kubona ukuthi ucabanga ukuthi uyazi. Ngoba le time akhuluma nawe athi yenza ukuthi ungakwenzi ayikuthi uyakushiya uyakubheka ngoba iBhayibheli lithi amehlo akhe aphezulu kwabalungileyo bakhe. Haleluya. Ukuze abasindise. Amen. So uyakufuna ukukusindisa kodwa ngesizathu sokuthi sowurizina kuye and yena umuntu akamboni njengentenge lutho. Amen. Umuntu yamhlonipha ingakamfele kodwa wena ngokuzidemota kuye phela. Remember, if wena umbona uzenza ngathi wena awuqualify or yena akacabanga ngaleyo ndlela ngoba lo mthetho awubhalile uyawuhlonipha and wena uyakuthanda. That is the reason. So njengoba kuthanda ka expectanga ukuthi wena ungazidemota. God doesn't look at you as umuntu osidimotayo ohlulekile. uNkulunkulu ubona njengomuntu onga-understand ukuthi who are you. Bese ubheka i-cross bese uthi or bacabanga ukuthi it was a cartoon that was happening. Hallelujah. Yes, that is when amangale ngoba istage sobuntwana sidlulile. Amen. Usidlulisile istage sobuntwana to some of us. Amen. Abanye we know that they are still babies kuye uyobaziyo. Hallelujah. So la along the way uNkulunkulu uyahluleka ukuthi angaphinde ayokutatayisa ngoba ukutatayisila nje. And then mawona ubona uyazidimota. Amen. Ireason bazalwana ukuthi yena makabona wena wenza isono or wenza kabi uphikisana nezwi ayikuthi yena uyakhathazeka ngaye ukhathazeka ngawe ngoba what are you doing? You are letting the one that hates God to own your life. Amen. Amen. By doing that you are giving him a chance. Bazalwane, this man hates even a stone that was made by God. Even, you know what, Bazalwane? These people abathi bona basebenzela yena uSathane. Amen. Angazi ukuthi ngababiza ngithini kodwa he is not even willing to have them in his kingdom. Ngoba he knows very well ukuthi ikingdom yakhe it will be destroyed one day. He knows uSathane uyazi ukuthi uwahlulelwe indaba yakhe ayisana, there's no repentance. Akusena repairing yempilo yakhe. Indaba yakhe is over. Amen. So people who are supporting him, they are supporting in vain. Ngoba bazalwane lo umuntu lo yathi ukutshela something akamfuni umuntu. Whether you are a devil worshiper akamfuni. Amen. Akamfuni umuntu oyenza umfanekiso kaNkulunkulu ngoba lo muntu lo udalelwe ukuthi awuphila la uSathane wayephila khona. uSathane ukhoshiwe ezulwini. Is no longer existing to be going there and own. Indaba yakhe iphelile yakhanselwa akusena access. Amen. Hallelujah. Amen. In the beauties of all beauties as exist. So anything yakaNkulunkulu esemhlabeni akayifuni bazalwane. That is why everything zakhe hatred yakhe uyayithathile yayiona. Everything that was rejected by God is the ownwa uye. Amen. Ukungafunana ukuhlebana zonke lezo ezakhe uyaziona. We are owning by him as his enjoyer. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ayikuthi nakathekela lezinto akathekela lezinto ngoba
yena uyalimala uNkulunkulu kulimala wena khona into ezizotshontshwa kuwe ngale character kaSathane oyenzayo. Amen. Leyo character leyo nje wena oyizwa imnandi, try to cry to the Holy Ghost akuncede ukuthi ungasayizwa imnandi, ngoba anything oyizwa imnandi kaSathane izotshontsha. Noma ungayizwa imnandi kanjani, as long as it glorifies the kingdom of darkness, it will never make any good in your family and your life. You will be crying ngelinye ilanga ngoba uyotshala iseed wrong. Hallelujah. Bazalwane sonke singama testimony wama background wethu. Amen. Ukuthi sibuya apha. Hallelujah. Akukho noyedwa ngathi ngalama background uye wathola amafutha amahle. Amen. It's better if we exercise lama fruits esindisiwe. That means you don't understand. Ikakhulu bazalwane insindiso lebe kumele kube isikolo sokuthi siyalungisisana, siyakhala kuNkulunkulu, sizisesha every day, sizidlala every day, sizalapha sizokhala. Hallelujah. Ngama background esesiwenze sesindisiwe. Nalawo wenzela ibackground akusiyinto yangelinye ilanga, into yayizolo yenzizolo. Leno yenzizolo ezotshontsha kuwe yilene kumele uyirepentele bese ufuna idirection kulona okwazi ukwenza ukuthi ubuyele ukuyingcoba nsuku zonke. Amen. Remember, the life of a Christian is a life of error, but wanikeza opportunity of repentance. Amen. Repentance lena if besithi repentance ayikho ngaba sikho lesontweni kunabantu abasha bacela ukufuna isonto. Amen. Abangazi niso ukuthi repentance ayikho. Manje thina siyalazi iqiniso, and we have hope ukuthi kusasa sizobe sesiphendukile. That is why ibe iyenzeka impilo ukuthi umzalwane asindiswe ezisontweni azi ukuthi kune girlfriend endlini, aphinde akholwe, ebese yena uyazikhohlisa utshela ukuthi abangiboni. Bazalwane, this life is not a physical life, it's a spiritual life, and all that you are the results of the spiritual life. You cannot live above your spiritual life physically. Hallelujah. Ngendlela oyiyo is because of the spiritual life that you live. Ama fruit we spiritual life sakho la oyiyo la manje we physical ama fruit wakho. To improve yourself is to now start to look at how do you respond, how do you think, how do you act when you see other people babona kanjani, bese uyazijudge bese ubuyela kuye uthi nginalo ukubona okuso, ngoba any error yakaSathane ekuwe kumele irezwe lela gazi lachitheka ukuthi le error ingasabi khona. Amen. But the problem ukuthi asinayo inhlakalo ukuthi lela gazi lachitheka ukuthi ungabi ne-error. Ubone wena ngandlela gazi lachitheka kusho ukuthi noma ngi-error ngizophinde ngilungisiswe, kanti cha, uJesu lela gazi lachitheka ukuthi zibe mhlophe njengethwa. Amen. Ube renewed. Hallelujah. Ube musha mzalwane mawuphuma la esontweni. Kube nejoy empilweni yakho, kube nejoy esontweni. I-unity yethu ibe ne-authority yakaNkulunkulu hayi yakaSathane. I-unity yethu yenza izinto zakaNkulunkulu zenzeke. Kodwa ngenxa yokuthi all these things enzeke eCalvary inama definition, igazi ilungu lalikhuluma ini. Hallelujah. Ukulinyazwa kwakhe kwakhuluma ini, konke kwenzelwa for wena ukuthi ube nedominion emhlabeni. Amen. Idominion asitholanga ngabazali bethu nangama background abomkhulu bethu.
salandeliswa enemies ayikhonza saze saba nepride. Uyabona noma ungakholwa bakufaka isiphandla une-pride ukuthi ekhaya siwendile umsebenzi sibuya khona siyo uhamba nasematown. Haleluya. Ufake ne-short une-pride usathanda athi wami uyaku-owna. Amen. Bese uze ebusuku kulethela i-catering bese after a week emsebenzini bayaqosha ngoba udlale isiphi kaSathane seyamanifesta empilweni yakho. Isikhathi uphupha udla amacala wezinto ezenziwa umndeni wakho in your family. Osupportayo nawe ubona ungana fear uhamba nesiphandla. Haleluya. Uhamba ne-girlfriend uphuma naye endlini kini or i-boyfriend unganamahloni ubuyodumaza lolo kudalile. Amen. It's the worst part when you are born again. Amen. It's the worst part bazalwane. Haleluya. Amen. Usifele bangcwele wafika emhlabeni kunama verse nje lapha ngifuna siwacheke incwadi kaJohn chapter 7. It's very important ukwazi uJesu bazalwane. What I pray for to God ukuthi bangcwele kumele sifinyelele nokumaziyo ukuthi ubani. What makes us to be errors on this earth, to be a mistake emhlabeni, ukungamazi uJesu. Amen. Si mistake ngoba simazi uJesu. Ukuba iChristian akuthi uyamazi uJesu. Haleluya. Ukuba iChristian akuthi wazi uJesu. Amen. Amen. Umuntu owazi uJesu bangcwele umuntu owazi ilanga ukuthi how big is the sun. Umuntu owazi igalaxy. Umuntu owazi amaplanet. Azi lokuthi amiswe yini lapha emkhathini. Azi ukuthi ukudebelana ukuthi kanjani. Umuntu owazi uJesu umuntu omangalayo omunye umuntu bakadelela uJesu. Amen. Bazalwane ukwazi uJesu akubo ukuthi kuba umfundisi umela phambili. Ukwazi uJesu kumesaba. Amen. Hey bazalwane. Amen. Have you ever think ukuthi isani lishisa kangaka? Uzumuntu athi ilanga uba ngibo bamhlanganisa noNkulunkulu. Ipeace yakhe wakibo yi-one piece. Kuleya earth before the galaxy. Leya earth iphathela amaphisi ayithi sonke emhlabeni. Kodwa incane kunelanga leya earth leya. God testify ukuthi ithi njengesithonzi wasesitsheni thina abantu bonke. Amen. Ukumazi bazalwane kudlula ukumesaba. So uyidlulile level yokumesaba uNkulunkulu. Masumazi. Amen. Then you are already successful too in the sins. You are no longer going to be a sinner. Hallelujah. Amen. Anything concerning isono uyatatazela ngayo uthi hey ngiyenzani manje. Ucabanga ukuthi honyo lahleka ngiyele emuva. I'm going backward now. Hallelujah. Amen. I'm opening a door. Amen bazalwane. Amen. Mvula umnyango omkhulu oyodistroy umndeni wami. John chapter 7. Thoma ifunda from verse 1. Just sifunde nje. Jesus don't know this one. Yeah, wefunda. Ngokuka John chapter 7 verse 1. Yes. Isihloko sithi uJesu ukhuphukela eJerusalema ngomkhosi wamadokodo. Yeah. Verse 1. Emva kwalokho uJesu wahamba eGalile ngokuba wayengathandi ukuhamba eJudiya lokhu abaJuda bebefuna ukumbulala. Verse 2. You see the created people, his image wanted to kill him. His own image wanted to what? To kill him. And unfortunately, they want to kill Lona owazi umqababo wabo. Hallelujah. But they want to kill Lona owazi each and everything about them. Inwele zabo ukuthi zingayiki. Amen.
The problem of what? They never know him. They never know him. Uzobezwa abamazi. The way they will think ukuthi ba ungadlela lendlela abathi uyiyo. Qhubeka ma verse 2. Verse 2. Kwase kusondele umkhosi wabaJuda owamadokodo. Verse 3. Base bethi kuye kancane nje ichaze ngalomkhosi wamadokodo. Lo mkhosi wamadokodo shall return. Hallelujah. Kancane nginiphe nje kancane. Amen. Umkhosi wamadokodo shall return. Incwadi kaEzekiel chapter 14. Ngesikhathi se-1000 millennium. Amen. Where all the countries will go and worship God in Jerusalem. What amadokodo. Amen. He will return uche sekabuyile nebandla lakhe. Hallelujah. Sekabuyile nathi. Ayinebandla lakhe. Sekabuyile nathi. Amen. Azubazalwane kumele silwele indaba ukuthi ongene ekhaya. Amen. Akusisona kuphela sikuvimbela ukuyongena ezulwini. Kodwa one thing I foresee ukuthi kumele sibe pure in our vocabulary, in our thoughts, in our acts. Amen. Unga entertain ukuthi umuntu ukhuluma omunye kabi. You know, one day uNkulunkulu revealed to me ukuthi sikhuluma ngenye incebo enzwe kabi. Amen. uNkulunkulu angibonisa ukuyithanda kwakhe le ncebo. Hallelujah. I-problem ukuthi uSathane sekawinile ngathi siyamsupport. Ngazi ukuhluma ngizwa lo. Yabo le ncebo yenze kabi ne. Yenze isono. Hallelujah. Kodwa thina ekumele ngabe sihlale edolweni sase sisupporta le ncebo, sisupportana noSathane. Sase sijoyinele noSathane sinale yimi uSathane ngale ncebo. Siyenzani sihlambalaza lo okaNkulunkulu olimele othunjiwe sijabulela ukuthunjwa kwakhe and sifila kamnandi. Hallelujah. Really bazalwane uNkulunkulu akayifili njengoba sifila, akayiboni njengoba siyibona. Our level of worshiping God must be different now. Melihluke bazalwane level yokuseva uNkulunkulu. Akungabi level yokubonana la esontweni bese abantu badisappear. Akube ilevel yokukhonza uNkulunkulu sithi masihlangana uNkulunkulu okimno wakho mabahlangana kwenzeke enye ijoy. Obonayo ukuthi la sisekunandini boba sezulwini siyezulwini. Akungabi nokusolana. Amen. Asimpheleliso ngcwele ngokuphila kwethu. uNkulunkulu asingabo sahlule ukumphelelisa kodwa ngenxa yokuthi sisathanda lelizwe sibambile uSathane. uSathane ngeke ukubamba ngenye into, ukubamba ngento zakhe lelizwe lakhe. Kodwa uJesu ngimnqobile into ekwakhe akukho kimi. Okwakhe kufunani kuwe. Bazalwane need to talk the gospel as it is. Hallelujah. Amen. Okwakhe kufunani kuwe. We are knowing very well siyabuma background families lapho khona ebebakutshela bathi lo yangana lapho ungqondo kunawe lo ya ngoba ufundile ini. Bese kwakhuphuka amajelasi ngoba nabazali bethu bebangalazanga iqiniso. Wena sowufinyelele kulo manje. Ungenile unzinzile eqinisweni. Awuhambe uyozifuna kuye. The prayer of an end time Christian, I pray ukuzihlambulula every day. Amen. I pray ukuzitshelela yena ukuthi akuhlole any error each and every minute. I pray ukuthi na ubona error which you see a pastor or ubona somebody bese umbona ngelinye ilihlo bese uyocela ukuthi akuncede kulobo ubona kwakho kuphi. Amen. Unless bazalwana likho izulu siyoba feeling this church bese sithi avela zange we never make it. But if we want to make it, hey kunele siye deeper. We need to go deeper. Hallelujah. Amen. Bazalwane akekho special like it. uJesu special.
uJesu makakwazi ukusitshela ngenceku yakhe thina siyibone irongo wasungambulela ukuthi yena uzobuhlungu obunjani ngayo. Nalo yamngani wami besikhuluma ngazi yena ukuthi wamambulela na, but wambulela mina. Kusho ukuthi uJesu makakubona kanjalo akekho umuntu noyedwa ufuna lahleke. Akekho noyedwa. So thina siyancedisa nini abalahlekayo sithi ba right. Amen. Kusho ukuthi awuyila uJesu akhona mawungabe njalo. Lezo zinto aziyoza kuwe ungakayi kuye wamambulela ukuthi ufunani ngempilo yakho. Ufuna ukuthi akufanise naye ugcine uyoba naye. Amen. Amen. Fuda mafundisi nangisekazothatha naye over. Hallelujah. Verse 3. Yes. Base bethi kuye abafowabo, muka lapha uye eJudiya ukuze nabafundi bakho babone imisebenzi yakho oyenzayo. Yes. Verse 4. Ngokuba akukho umuntu owenza utho ekusithekeni efuna yena uqobo lwakhe abe sobala. Uma wenza lezi zinto zibonakalise wena kulo izwe. Verse 5. Ngokuba nabafowabo babengakholwa nguye. Nabafowabo babengakholwa. Amen. Amen. Uyabo ukuthi imisile kangakanani. Nabazalwane abakholwa bayezisontweni Sunday bara bakholwa ukuye. Ngoba abazalwane ukukholwa uye ukuphelelisa lento ayicelile ukuthi siyenze. Uma senza opposite asikholwa uye. Bazalwane uthi uJesu ufuna ukuzemva kwami akazidele. Bazalwane ukuzidela ukuthi noma sibiza ama-fasting la uze. Bazalwane kumele lensindiso le idlule yonke into oqabanga ukuthi ikhona emhlabeni. As long engakabi njalo abakazideli abakayazi ukuthi what we talk about. If we can say now we call a prayer where we may say the fasting, we will sleep like sontweni orisonala somewhere kuyokhulekwa. You will see ukuthi impela nale holiness akaka understandwa. Sikhuluma ngani? Bazalwane holiness idlula yonke into emhlabeni. The holiness will make you to enter the gate of heaven. Okay, asifale imali ukufaka ezulu egate lasezulwini. Ikhona ayikho imali engakufaka. The holiness means to be dedicated to Jesus with your full amount, without any wavering. Ungabe nento ephazamisayo ukuyofuna uJesu kudlula yonke into emhlabeni. Why people and Christians we are lacking some other things emhlabeni ebekumele ngabe sibanazo. Ile verse athi funana umbuso oqala. Konke kuyawulandela asikakayenzeki lelo verse. Ayikakayenzeki bazalwane. This is not a school, this is the kingdom of God that will make people be successful in the kingdom of God. There's no other way. uJesu lethe just this book on earth that represent him, but this book is very dangerous. You know this book, if you can keep each and every day ufunde hour this book khuleka ukhona voices ovuka la kuwo. Ukhona voices ovuka, and it's not a normal voice, it's a voice from heaven just because of this book. But still this book, leyo nto ngikhuluma, if I can say let's exercise it, you will see many few people will do it, others will not, because this book, it contains the divine nature of God. Amen. He planted the Creator himself that will lead you to heaven. But you see people know that this doesn't mean what Verse 4, verse 4, is it verse 4? Yes. Verse 6. Verse 6. Ngakho-ke uJesu wathi kubo, isikhathi sami asikafiki. Yes. Isikhathi senu silungile njalo. Yebo. Verse 7. Izwe lingenizonde nina
Kepha mina liyangizonda ngokuba ngifakaza ngalo ukuthi imisebenzi yalo mibi. Verse 8. We are afraid to testify about him and tell the word when we see izinto ezirong. What makes ukuthi sibe afraid is because of i-level ukufundisa ukwawashe simazi ngayo ila. Isesela i-level yokumazi. Ukuba se-holiness doesn't mean anything. Usesela ku-level yokwazi uJesu. Ngoba ma umazi nge-level yala, uyobatshela ukuthi lento le i-wrong, iyenzenza ukuthi. Ungabatsheli kuphela ukuthi i-wrong, ubatshele nama-result azobehlela nesizathu salento. Angisho bazalwane as a father or a mother ekhaya, udlulile kuma-experience. Umntwana akhe ayenza le experience uyamtshela ukuthi kuzoyenzeka so. Amen. Kodwa ayenze ngenkani bese uthi abongakutshela. Manje this experience yona wayisidelela ngoba uzile wayireveala wayibonisa amandla wakhe amakhulu. Amen. Uthi ngibatshela uthi mina ngiyabatshela imisebenzi yabo ukuthi mipi. Hallelujah. Izwe liyami zokuthina sisaba ukuzondwa. Amen. Christianity bazalwane ihamba ne-faith. I-faith ihamba ne-courage yokungasabi nix yasemhlabeni. Yingakho athi uNkulunkulu ujabuliswa yiyo. Ma une-faith une-courage yokuthi emhlabeni ayikho into oyesabayo ngokwezinga lokwemesaba uNkulunkulu. Amen. Uba a person of divine. Whether awuliboni ngamehlo kodwa ngoba ubold ngaye uqedile ngaye. Amen. Uqedile bazalwane. Most of us sikuma level wempilo ngesizathu sokuthi faith sithela lapha kumele si-apply khona ngoba kuphela khona lapha kumele uyikhulume. uDavid wathi amncane na 17 wayikhuluma. Ukhona lapha kumele uyikhulume but ngenxa yokuthi uthema uthi uyabheka ngoba wena istandard sakho sicabanga ukuthi abantu babhekwa ngendlela yokuphila kwabo. uJesu akabajaji ngendlela yokuphila kwabo, bajaja ngeqiniso. If-faith is truth, it's a fact. Ubatshela iqiniso ukuthi kuthi. Hallelujah. Once you are becoming bazalwane, you can be in any meeting wemagalanga kuphi lapha egcwele khona iqhumama zidla imali ka government ngamanga. Kodwa ubatshela iqiniso. Hallelujah. Amen. Hey bazalwane batshela iqiniso bangcwele. Hey bazo umsebenzi ayasawuthola. Ubungeke vele usawuthola noma ungawuthola lo msebenzi. Endleleni uyoluza ngoba kuyafana uqualify ngoba ulento le othi uyiya uyiqonde. Amen. Siqhubeke masawuva kubambezekile. Verse 8. Yenyukani mina niye emkhosini, mina angenyukeli manje kulomkhosi ngokuba esami isikhathi asikapheleli. Yes. Verse 9. Yeah. Eseshilo lokho kubo wahlala eGalile. Verse 10. Sebenyukele emkhosini abafowabo, naye ke wanyuka. Kungesobala kepha kungathi kungasese. Verse 11. Khona abaJuda bamfuna emkhosini bathi uphi yena na. Verse 12. Kwaba khona ukukhonona okukhulu ngaye phakathi kwezixuku. Abanye bathi muhle, abanye bathi cha ngokuba udukisa abantu. Verse 13. Nokho kwakungekho umuntu owakhuluma obala ngaye ngokwesaba abaJuda. Namhlanje ngisho phela remember amaJuda mele usathana. Namhlanje baningi abazalwane abasakukhuluma ngaye ngoba basaba abaJuda usathana. Angisho laba amaJuda abaphethe into zalo mhlaba ezibonakala ngathi zinhle. Amen. Bese wena usaba ukukhuluma ngaye, usaba ukumpheza ngoba usaba
amaJuda alapha emsebenzini wakho wase uyawasaba, so kunzima ukuthi umveze ngoba kakhulu kunoJesu. Hallelujah. Ingakho ngithanda uma if you can know Jesus, you will never be the same in your life. Amen. You will be, you know, when you know Jesus, you think like a person but maybe ngathi awuphilanga kahle. Amen. Ngengezwe ekhaya bathi tshela ngoba when I look at the situation angisakhumbuli wakwenzakaleni. Ngase ngiyithola after ngathi because of these zinto zabo abazikhonza and ekhuluma abazalwane bathi ungalingutshela ngoba abazalwane, this gospel is not all about abazalwane, is about you. Awukuyekela ukuzibandakanya nabantu masuku lendlela. Phuma. Amen. Lendlela lena akusiya nabantu nawe uwe. Anything can happen, you will leave this house, this life. And then more you live for the life which is reject ngoba wena umrejectile. uJesu usho kahle ukuthi abayomphika phambi kobaba, phambi kwengilosi ngiyamphika phambi kobaba nengilosi zakhe. Amen. Oyomphika phakathi kwabantu umphika lokho usho kahle uJesu lelithi iBhayibheli abaJuda laba basaba ukuthini bakhulume ngaye ngoba besaba inamaJuda. Basaba uSathane. Asiyekele ukusabazalwane, ayikho into ongayilungisa. Impilo will still the same because why? Awufuna ukuba bold ngenkosi yamakhosi, the owner of the sun. Amen. Awufuna ukuba bold nayo. Ucabanga ukuthi uphela umsebenzi. Hey man, awuyazi let me make you ukuthi ube ready. Awuyothi Jesu namhlanje ufuna ukuprove ukuthi ngiyathemba. Bese uyokhuluma ngaye lapho. Ubone ukuthi noma ungakuphelela lo msebenzi akakunika obhetha kanjani. Amen. Yabazalwana ke nombona uJesu man. uJesu uyalekha namhlanje iauthority yakhe emhlabeni ngoba abantu abasaba uSathane. Hayi Jesu. Christian fear the devil, hayi Jesu. Amen. Wonke lama bribe wenza usaba uSathane. uSathane uthi yena Yesu yayesontweni every Sunday. Mariphilela mina. Abaswaka hlupheke ukuthi ayisontweni lo ubheke mangenza ukuthi uzambona la isontweni akasani. Amen. Uvela hayi ubheke uzosusa lo uzabona akasani isontweni. Uhambe. Ngoba ifaith ayikho. Bazalwane ifaith aboyikhulekela. Yabona ifaith uthando lika Jesu. I-presence ka Holy Spirit in your life. Amozicela ukubona ukuthi uzokutshela uJesu. And all people are feeling that. Ngoba i-Holy Spirit ufuna kube ne-relationship nayo uJesu. Ilizwi ufunda every day uthandaze njalo every day. Now ungabi nokuthi wena ngawulilanga ungakhulumanga noNkulunkulu, ungafundanga izwi lakhe but ufuna ukuba ne-presence kaNkulunkulu in you. I know you are just a liar. You can't be. That cannot be possible. Hallelujah. Asithubeke. Verse 14. Yes. Isihloko sithi imfundiso ngoMesiya. Yes. Verse 14. Uthe sekuphakathi komkhosi uJesu wenyukela ethempelini wafundisa. Verse 15. Yeah. Ngakho abaJuda bamangala bathi lona uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Bible school. Amen. Verse Bible school. Bathini? Bathu uyazi kanjani imibhalo imibhalo engafundanga. My God. Amen. Yingakho ke namhlanje igospel sesiyenza ifem. Siyenza njengekhampani. Siyaplana ama chairperson la esontweni. Siyenza njengefem. Kuyabanda ke umnikazi wayo sifuna ukwenza ifem nebusiness yasemhlabeni. Sithengise nama oil nama cartoon, kwenziwe zonke izinto nama shawl laphana ngoba sifuna ukuthi le gospel lena ibe into esisebenzelayo cha. Is owned in heaven. Hallelujah. I-ownwa ezulwini bazalwane. Amen. Ayi-ownwa emhlabeni, akekho umuntu ongayi-owna. Indlela yayo ukwesaba uNkulunkulu. Ayinayo i-definition. Alikho i-qualification layo ngaphandle kokwesaba uNkulunkulu.
uhambe ngezindlela nangezimiso zakhe, uhambe ngamandla nange-authority kaMoya Ingcwele. Leyo ke uyele esikolweni is not for school. Amen. There's no person ongayo-enrolla for that. Le ifuna ukudedicated kwakho. Amen. Ukuzimisela ngoJesu nsuku zonke. Ungabe just a few days. Bese masubona izinto zenzeka sokudayi sesukuvakenda saye ngothandaza. Cha, you press on. Hallelujah. Asimuzwe uJesu uthi verse 15. Verse 16. Khona uJesu wabaphendula wathi, imfundiso yami akusiyo eyami kodwa ngeyongithumileyo. Verse 7 is from above. Amen. Khona lisho vision lesilungu lithi lento ayiyo akayitholanga akayanga esikolweni, is coming from above. Ya downloadwa awuye esikolweni, you go to download it. How to download it to live the life of Christ on earth. Amen. Without fear. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You put him first in everything. You love him, you read his Bible, you pray oftenly, you are honoring his name. Hallelujah. You are commanding with his name. Amen. Hallelujah. Amen. Akusengihlakanipha komuntu bazalwane. Akusekele esikolweni lento le, is a secret, is a mystery. That's why athi bafundi bakhe mabangasuka eJerusalem abangamakameliswa amandla ukuze bawusebenza. Never implement or create any Bible school azange ayenze Bible school uJesu Kristu. Amen. Those are the men's need that causes gospel ibe ngale ndlela namhlanje iyenziwe ngani ngama-qualification bese kuyadelelwana abantu akazogibela abantu umongameli une-doctrine unama-masters cala ukudelela into kaNkulunkulu bayidelela kanjalo. Amen. Bayifakela ama-brackets but unama-degrees wadwa bampele igama elikhulu bishops. Hallelujah. Into engathengwa lento le ihanjwa ngidlima yabona ufuna uyinqoba ibayisilima uzoyibona le yilima abazalwane. Hallelujah. Lena mawufuna ukuthi uhlalo yiyo ibayisilima, you will see the great king master ahlala nawe. Amen. Kodwa waqala wabizwa ngamagama ayisekho exist ngoba zangabizwa ngamagama adelelwa umnikazi wayo. Hallelujah. Badelela umnikazi wayo azangavuma ukubizwa ngamagama okuphakanyiswa and everything bekayenza bekathi ubaba uzamuzwa. Asiqhubeke ma mfundisi senze umfundisi ngena wonke sipushe. Verse 17. Yes. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Verse 18. Le verse le bazalwane lichaze kahle ulizwe kahle lichaze kahle usiZulu. Le verse le lithi kahle uma umuntu amela wena uphila amanga angeke uyazi lensindiso ukuthi uzomkholwa ngoba wena uphila amanga, but mawuphila iqiniso uzomazi ukuthi lo muntu lomela ngoba noNkulunkulu. Amen. That's why many people are in the wrong churches, they are serving wrong God. Ngoba abantu abamaphambi kwabo abakhona ukubasenza abaphili right. Hallelujah. Abaphili right, phila right uzokhona ukusibona isigebengu. Hallelujah. Abazalwane namhlanje abaphili right. Lobona ngani? Ngoba uJesu la usho ukuthi abantu abangaphili right, mawuphila right uzombona umuntu wrong. Then bagcwele basontena wrong ngoba baphili right and bafike babafundisa wrong futhi nabo. Kwabafana baba wrong bonke, then labo wrong bonke bayaphi in hell ngoba akukho ofundisa iqiniso. Bese baka right abambalwa bayaphuma bashile losonto. Amen. Babodolo umuntu omelapha kusuye loya. Kodwa abano right. If ufuna ukubona umuntu wrong iba right, uzombona wrong. Amen. I-gospel bazalwane uNkulunkulu azangathi gospel lena ifana neyase Old Testament lapho khona kuzothembelwa kuPriest.
le gospel sonke usinikeza umoya wakhe sonke yingabakhuluma sonke usinikeza umoya wakhe ukuthi singabi deceived. That's why people are not forgiven in hell engaging nasezulwini. Why? It's because uNkulunkulu manje sekanikeze wonke umuntu ukuthi akhona ukuba aware about this. Amen. So asimboni ngoba siphila impilo zethu bese sizendlini kaNkulunkulu. Uyisifula uvalekile mawuze esontweni ungcolile bese uba nokuhlakanipha kwakho ukuthi mina abangiboni. Uyisula wena udukisa wena. At the end of the day yolahlwa wena utshela ukuthi wena abangiboni. Kanti nawe awubaboni ngoba niyafana ngibonana. Too dangerous bazalwane. Impilo yensindiso impilo ecritical ifuna umuntu abe noNkulunkulu uzayibone. If ungabi noNkulunkulu akakuyibona impilo kaNkulunkulu. Impilo kaNkulunkulu is too dangerous bazalwane. Serious. Akusiyimpilo ukuhlala. Amen. Akusiuhlala abangcwele. Impilo kaNkulunkulu lena siyitholile. Bazalwane sithola impilo. Manje ngifuna ukuthi siye kundaba yebaptism. Cha ngilapho. Ngifuna ukungifundisile ngayo last time. Uthola impilo kaNkulunkulu kuwe. Uphila kuwe so ufile wena. Amen. So masufa phila kuwe lona ongohle ezulwini. Ufunane ngaka extra. Akufunani. Into okumele uyenze wena kumele manje entertain yena ngendlela afuna ngayo le. Uthi abangithandayo bayogcina imiyalo yami bahambe ngeyimiso zami. Haleluya bayokufunisisa ngenhliziyo yabo yonke ngiyawutholwa yibo. Amen. Impilo yasezulwini lena okuyitholile ayisafana Old Testament. Impilo yasezulwini kumele uyi-maintain love of heaven. Haleluya. Too dangerous bangcwele. Siyalahlelisana emhlabeni. Levangeli lichaze yonke into ngebaptism lachaza ukuthi uJesu mawuke wafaka yena noKristu uvuka kanye naye hleli ngasekunene. Ikhuluma into esiningi. You need to be careful ukuthi who are you in this time. Hallelujah. Qhubeka mama. Verse 18. Yes. Okhuluma ngokwakhe ufuna udumo lwakhe. Yes. Sorry, ngicela phansi. Okhuluma ngokwakhe ufuna udumo lwakhe, kepha ofuna udumo lomthumileyo lowo uqinisile, akukho okungalungi kuye. Mawungabe uphila la empilweni yensindiso bazalwane, ukuze umaintain the Holy Spirit every day, you God and the Holy Spirit, kumele unikeze yena udumo kukho konke. Amen. uJesu azakhe lapha sidumisa uthi ubaba. Amen. Awuzidumisi wena awuyinto nelutho wena, wenzela umusa. Akukho lapha kumele ufuna udumo lwakho. Amen. Why uJesu makasho so usho ukuthi wena mawenza lento ayishoyo uyongenezelela mokuwe kulento yiyo yoba extra ekumthandi nasekumazi nasemandleni wakho yoba extra. Kodwa the more wena usafuna ukuzibona phakathi kwabantu, ufuna ukuthi abanye abantu ubaphilikhile ube mkhulu, then uyazafula. Asiyekele ukuzafula abangcwele. Amen. Leta ingawushilo ngathi ayifana nasesikolweni. Ithi ibhayibheli kuKorintiyani bazalwane, uNkulunkulu usebenzisa ukula ukuze ahlula kunamandla. Amen. Elephinde lithi lapha futhi ku25 lithi uJesu yini ukuhlakanipha nani namandla kaNkulunkulu. Ubani? uJesu ukuhlakanipha namandla kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ehleli kuwe uKristu umoya wakhe ngoba into eyi-one. Then uNkulunkulu ehleli kuwe, wena muntu uhlelwe ngokuhlakanipha namandla kaNkulunkulu. Amen. Uhlelwe ngokuhlakanipha namandla kaNkulunkulu. You are not the same.
So if uhlelo ukuhlakanipha namandla kaNkulunkulu, yini into yala emhlabeni engakwenza ube nefear ngayo ufuna ukuthi yona ikuse wena? Phela anything engafuna ukutestify about Jesus engenza ngibe namahloni ngoJesu, whether bangibiza kuphi bathi ngizokuthandaza or ngizofakaza or ngizothini, bese mina ngizenza ngathi ngiyasaba ngoJesu. Ibazalwane, iBhayibheli wadalwa ngokwesabekayo. Amen. Ayikho into efana nawe emhlabeni. Hallelujah. That is why uJesu akafuni isilwe sodwa. Why? It's because uJesu the way asidale ngakhona ufuna ukuthi sirepresent yena. So heaven akekho ingilosi elwa neingilosi ogcina nguSathane. Amen. Therefore naye uNkulunkulu usidivide kayi-3 ayi-1 so that he can prove the world ukuthi he is divine. Amen. Wazalwa entombini weze emhlabeni waphila angumuntu wabuyela ekhaya. Akakaguquki bazalwane, akekho ongalingana naye. uSathane abathakathi bamsaba. Amen. Balindele usuku lapha uqeda umhlaba khona yena bayazi ukuthi liyeza. So asisukele emisebenzini yakhe. Asithobe mawusishaya isikhathi futhi sakela ngo3. Kade ngo3. Verse 19. Yes. uMose kaninikanga yini umthetho na? Nokho akakho kini ogcina umthetho. Nifunelani ukungibulala na? Verse 20. Isixuku saphendula sathi, unedimoni we. Yes. Ngubani ofuna ukukubulala na? Verse 21. Yes. uJesu waphendula wathi kubo, munye umsebenzi engiwenzile, niyamangala nonke. Verse 22. Yes. Ngokuba uMose uninikile ukusoka kungesikho ukuthi kuvela kuMose, kodwa ngokhokho niyamsoka umuntu nangesabatha. Yes. Verse 23. Uma umuntu amukela ukusoka ngesabatha ukuze kungeqiwa umthetho kaMose, pho ningithukuthelela ngokuba ngaphulukisa umuntu ngokuphelele ngesabatha na? Verse 24. Yes. Ningahluleli ngokwamehlo, kepha yahlulelani ukwahlulela okulungileyo. Yes, it's happening today. In most cases, ngokukhula kwethu sina abantu abamnyama kakhulu sahlulelana ngamehlo. Ngamanga bomama bethu isikhulise kanjalo. Ithi sahlulele ngamehlo ngani wakho lapha yabona. Sikasebenza amasipala wena usebenza. Ba compare into ezingahlangani. Hallelujah. Asihlangani. Hallelujah. Angeke ngisayichaza ngoba izokuba idibanyana ifuna elinye ilanga. Hallelujah. uNkulunkulu sonke usidale ngokuhlukene bazalwane. Kuhlukene wasinikeza izinto ezihlukene. Amen. Okumele simthokozise ngayizo sonke. Isikole akasifakanga kule plan yakhe. Amen. Isikole akasifakanga abangcwele. Ingakho ngingayichaza last ngithi abantwana abayi5 khona ungekaza khona esikolweni. Ayikuthi wenziwe uwemzali. La kwenye ifamily ukhona baloko bayi10 11. Na kwenye ukhona na kwenye uNkulunkulu badivide ababeke ngama program wakhe ukuthi bonke labantwana benze baphilisane kahle ngoba bonke mabanga ba intelligent. Ekhaya loba dangerous yoba yilithatha le debate. Yes. Imangalenza ukuthi bonke bathola ama distinction yoba ekhaya lokuthi akekho ozovuka. Hayi ngekufundisa ichildren ngithi laba bantu abagubha igoli strategy hayi ukuthi bangihle signal osebenza office. uNkulunkulu akajaji kanjalo ubenzile ukuthi kuze kube ne-balance equation emhlabeni. Nasekhaya wenza kube ne-balance equation. So thina abazali ngokungafu
lazi ulwazi likaNkulunkulu base basijaja ngenxa yokuthi lona u-intelligent, lona ongakhona ukufunda kahle esikoleni odong wadelelwa iliswa nangayisa last born lene intelligent. But last born, but first born ayiwashi imoto ye-last born ngenxa yokuthi uye wayofunda wakhona ukusebenza ngokwestandard sasemhlabeni. Ngokwestandard sasezulwini uNkulunkulu banikile and expect ukuthi bazorespectwa ngama-level wabo. Hayi ngoba lo first born mangamnikanga ukuhlakanipha ukuthi akwazi ukufunda, kodwa umnikile ukuthi abe hard work endlini, kube nguye lo wenza kahle uyashaya ukushayo umuntu omdala. But ngoba la emhlabeni sijaje ngesikolo simdelelile samwashisa ney'moto zama-last-born, then uhlazo is a curse kuNkulunkulu lento esiyenzayo ngenxa yokuswela ulwazi abantu bayabhubha. Haleluya. Labantwana bakho why bangafani mangabe bakho? Ngathatha abantu aba-intelligent bashade boyithuka ngeke bathola abantwana abafanayo. Amen. Babathola kuNkulunkulu abantwana. uNkulunkulu banika ngecebo lakhe. Amen. Akabaniki ngecebo labo. Hayi. Phela bonke abantu badaliwe emhlabeni ngenxa ukuthi bazothokozisa uJesu. Hayi njengoba sigcwele la esontweni nasemakhaya abaningi sidalelwa ukuthi sizothokozisa uJesu. Konke kumele ngabe siyakwenza thina bekumele nje siphilela uJesu ngokungazi singabe nolwazi saphila indlela zethu safuna ukwazi kwethu. At the end of the day impilo yaba difficult. Salandi system yasemhlabeni. Today system yasemhlabeni yasishaya. Ngiyakungcolile. Amen. Yasishaya system. Kodwa labancane babona abantu abadala uphika yaphithizela into enje is a curse in this world. Kubusi curse bazalwane. So asingayithatheni curse lapha esitradini silethe endlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu la une degree bathi unemali lana there's no degree and money. Lana kwanjwa ngokumesaba usimakade. Amen. Yi degree enkulu la. Humility and love and unity is the key to the kingdom of God. Hallelujah. Amen. Verse 25. Basebethi abanye wabaseJerusalema, lo akusiye yini abafuna ukumbulala na? Verse 26. Yes. Bheka ukhuluma obala kabasholutho kuye. Kungaba ngokuthi ababusi sebazi isibili ukuthi lo unguKristu na. Verse 27. Yes. Kodwa lo siyamazi lapho evela khona, kepha uKristu nxa efika akakho owazi lapho evela khona. Verse 28. Ngakho uJesu wamemeza efundisa ethempelini wathi, niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina ke angizizelanga, kodwa ongithumileyo uqinisile, elingamaziyo nina. Verse 29. Ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye, futhi nguye ongithumileyo. Verse 30. Ngakho bafuna ukumbamba, kepha akubangakho owambeka isandla, ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. Verse 31. Kepha esixukwini abaningi bakholwa nguye, bathi uKristu nxa esefikile uyakwenza izibonakaliso eziningi kunalezo azenzileyo lona na. Verse 32. Abafarisi bezwa isixuku sikhonona ngalezo zinto ngaye. Abapristi abakhulu nabafarisi base bethuma izikhonzi ukuba zimbambe. Verse 33. Ngakho ke uJesu wathi, kuseyisikhashana ngikhona kini, bese ngimuka ngiye kongithumileyo. Verse 34. Niyakungifuna ningangifumani, nalapho ngikhona ningeze mina. Verse 35. Ngakho abaJuda bakhuluma bodwa bathi, uzakuya ngaphi lo lapha singayikumthola na?
kuya kwabahlakazekileyo kumaGreki afundise amaGreki na. Verse 36. Lizwi lini leli alishoyo lokuthi niyakungifuna ningangifumani, nokuthi lapho ngikhona ningeze nina na. Verse 37. Amanzi okuphila. Verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Verse 38. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Verse 39. Washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye, ngokuba umoya wayengakafiki, lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. Verse 40. Yayizwa yonke ichaza isimo uKristu ayiso elichaza nokuthi umoya akwakayihle emhlabeni. Amen. Phela still the spirit that is in Jesus, umoya wakhe lo wesikuona emhlabeni. Saba nawo. Amen. So mele afi lapha ichaza kuJohn chapter 12 athi khona uma ihlamvu lesinabi lingafi alitheli. Hallelujah. Kodwa uma ilifa liyathela, uchaza ukuthi uma efa uyogcwala umhlaba wonke, abezindaweni zonke, simkhoze zonke, sim-enjoye zonke. Amen. Ngoba uyobe akithi. Hallelujah. So bazalwane, umzalwane wethu ifavor enkulu, uthola umusa. Ilentoza ukuzisapota wena nokusapota izulu ukuthi uthande lencwadi umkhuleko. Amen. Ukuthanda lencwadi nomkhuleko, you are supporting what Jesus is planted inside you. Ukuthi khule, mara mawungakwenzi lokho iyadumotheka, iba incane isebenzi lento yiyo. Bayokudelela emisebenzini, bayokudelela esitradini sakho ngoba awusilutho vele, noma batheste amadimoni wabo ayasebenza lakuwe ngoba wena uphelelanga uNkulunkulu lokho kuwe. Amen. ubuNkulunkulu lobo bukwabo exist abusebenzi bawungaphelelanga ngokumfuno phele ophezu konke. Hallelujah. Akukho okungenzeki bazalwane, but izwi lakhe makathi akukho okungenzeki. Usho abantwini abazophila le ncwadi, abazoyiphila, bayifune insuku zonke, bayenza intando yakhe, bakhuleke. Labo bantu labo, they will never be the same emhlabeni. Hallelujah. As he is not the same, amajuda omfuni. Hallelujah. Amajuda omfuni, amajuda lelonwathi. Uyamuzwa uJesu uthi, uJesu noma uthi angiyangazi ukuthi ngivelaphi. Hallelujah. Usakafuna ukwatshela manje, ufuna ukuveza isecret ngoba uJesu uNkulunkulu phela. Amen. Manje uJesu was sent on earth so that he cannot testify about himself to uNkulunkulu. If uJesu ake wathi uNkulunkulu, ngabe umhlaba kudalwa phela. Because he was not sent to do that. Amen. Ukuthi azobaprove ukuthi uNkulunkulu was supposed to act little when it comes ukuthi bazomkhona ukunderstand. Ngoba uma ethi yena ngiyangazi ngivelaphi, sekaveza ama-secret manje ngoba labantu bamdelela phela. Hallelujah. Sekazama ukuveza ama-secret ukuthi bazi ukuthi ubani. Bazalwane, you must know who you are located. Who is located you? Ubani, how big he is. Simple. Asithathele amafike vele sesigcineni ngicela ukufundisa ukuthi verse 40. Yes. Abanye bezixuku sebezwa lawa mazwi bathi, lo ungumprofeti isibili. Verse 41. Yes. Abanye bathi lo unguKristu, kepha abanye bathi kanti uKristu uvela eGalile na. Verse 42. Awushongo yini umbhalo ukuthi uKristu uvela enzalweni kaDavide naseBethlehem emzaneni lapho wayekhona uDavide na. Yes. Verse 43. Ngakho kwaba khona ukwahlukana ngaye esixukwini. Ufuna ukuthi awuyibona ifana namhlanje lento eyenzekana. Abanye bamcabanga ngezinye indlela, kusiyilo isinkonzo. Amen.
yonke lento eyenzakala yafana namhlanje ukuthi kukhona abantu banoJesu babo kunabo Kristu babo ngoba if besikhonza yena common one lo la eBhayibhelini bengeke sibe nenkinga lapha kuma podcast abanye bakhuluma ukuthi abanye ngayo ukuthi iBhayibheli lihlukile kunama division bazalwana bamqondi. Amen. Abamqondi kunama division kwenzeke imanga nje abantu bamdesignele wabo uJesu bazenzele wabo ama company in the kingdom of God to serve him. Verse 43. Yes. Ngakho kwabakhona ukwahlukana ngaye esixukwini. Verse 44. Abanye ke kubo babethanda ukumbamba kepha akubangakho owambeka izandla. Verse 45. Yes. Isihloko sithi izigonzi zifuna ukumbamba uJesu. Yeah. Verse 45. Zafika ke izikhonzi kubapristi abakhulu nakubafarisi bathi kuzo animlethanga ngani na. Verse 46. Izikhonzi zaphendula zathi akuzange kukhulume umuntu njengokuba kukhuluma lo muntu. Verse 47. Ngakho abafarisi baziphendula bathi kanti nani nidukisiwe na. Verse 48. Ukhona yini ezikhulwini nakubafarisi oke wakholwa nguye na. Verse 49. Kodwa lesi sixuku esingawazi umthetho siqalekisiwe. Verse 50. Wayesethi kubo uNikodemi owake weza kuye engomunye wabo. Verse 51. Konje umthetho wakithi uyamlahla yini umuntu ongakamuzwa kuqala uze wazi okwenzayo na. Verse 52. Baphendula bathi kuye kanti nawe ungowaseGalile na. Only one Pharisee was saved. Nicodemus. Amen. Amen. Uyo waya ekhaya usekhaya phela kubo bonke. Hallelujah. In you read the book of in Lost Book uthola lapho ukuthi Nicodemus nebook the Apostle of Nicodemus. Lapho ungayifunda uzothola Nicodemus saw huge miracle. Bambamba bafuna ukumbulala. uJesu wamhlwitha. Hallelujah. Amen. Uyaphela umJuda wasindiswa uthola umusa. Nawe uthole umusa mzalwane. Wena you are divine. Uphethe uJesu kuwe kodwa lo Jesu umphethe akakhuli ngezinye izinto. Ukhula ngendlela iBhayibheli ifuna ngalo. Amen. Njengoba sihlangane sizokhonza uNkulunkulu bazalwane, it's not all about amapolitiki wesonto. Sizele ukuzofundisana ngokuthi siyophikela lenkosi esiyamukele bese lenkosi iyazibonakalisa kithi uma siphelela ngezimiso nangemiyalelo yayo. Amen. As long as we are still going to church njengamasonto la siyakuwo siyadlala la zangu uzochecha la sizofundisana ukuthi how can we serve and becoming saved. Sizoserve uJesu ukuze sigcine sisindile. Amen. Kodwa masizocabanga ukuthi lana usacabanga mawusacabanga njengalamasonto obuya kuwo ulate ngoba qha lapho sasiyosonda vele singena sigcwale siphume ubonile ubani lana sizozama ukuthi uNkulunkulu asincede kodwa nathi kumele sibe neeffort esiyenzayo ukuthi siyamthemba sihlale ezwini lakhe siyakhuleka unsuku zonke ukuze lempilo yiyo iguquke. Mina ngifuna ukutshela manga lempilo yiyo ufuna ukuyibona ichange. uJesu akhokheza umntwana kaNkulunkulu. Ozimisela ngoJesu ayibazalwane besothu ukukamba manga yoNkulunkulu. Ozothi asimisela ngoJesu bese uba the same. Hayi cha kusho ukuthi umunye uNkulunkulu ke lo ukhonza. Hamba uyofocus kuJesu futhi iBhayibheli lakhe lizokhuleka bese uzoba the same. Hayi cha uyeke ivangeli. Awufuna ukukhohlisa. There's no one can be the same umuntu ozohlala ezwini kakhulu noma bangathi umndeni wakho ukhaqalekise kanjani ayikukho bese gaye ubabembiza ngegama bathi ubani lapha eBhayibhelini lapha Old Testament gama lakhe nje lalisicalekiso sengalikhohlwa kodwa uNkulunkulu wasebenzisa yena ukuthi aphinde ayonqobela abantwana bakaIsrael kujudges
waphinde futhi wabusiseka futhi alokane igama elikhesiwe. Akukho labafundisi lasenikohliwe. Amen. Glory to Jesus. Amen. So we need bazalwane ukuthi sizimisele ngoJesu. Lana samuzo, yes, we are human, we are living. Mara mangakuze ngemishado nokuphumelela imali. Forget la. Cala ufuna uNkulunkulu ucala. Cala ufuna uNkulunkulu ucala uprove bese ukhuluma nawe yena. Ngoba once ungabuze ngeimali nemiphumelelo nako konke uzosalela emuva ngoba qala ukuthole yena qala. Angeke sakunika yena ngoba uJesu la akasathi phela la kusasenjenga ngoOld Testament ukuthi sizoza ukuphila angizongumpriest nami ngilungise yami indaba. Amen. So nawe njengoba uzela kumele uhambe uyofuna uJesu. Jesu uyatholakala, abamfunisisa bamthola, uyatholakala, akhulume nawe yena personally. Amen. Personal bese uyakufundisa indlela zakhe nemiso zakhe, akufundisa ukhona ukuphila naye mawucala ukwenza ukona kuze. Hallelujah. Amen. So bazalwane la see, this is not a church. So size ukuzohlanganyela ngenkosi yasezulwini, sifuna ukuphila naye inaphakade. Amen. Hallelujah. Sifuna ukuphila nayo inaphakade. Walaba bayobhabhadiswa, uyabhabhadiswa bese uyaphinda uhlala leyo uziphuzela into zakho. Uyawestinga time unebela ukubhabhadiswa ngoba lento oyenza lapho uqeda ukwenza amadlozi. Uyawestinga your time. Asizange uzohlala bazalwane la sizobonisa umkhulu kaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu asithumele ngayo uJesu Kristu inkosi. Hallelujah.